Thabo Sambothi. Ake sibuyele lana ke. Njengoba kuhleliwe lapha siya kuJuly. Into yokuqala ezokwenziwa kuzongeniswa umhlangano ngomhla ka1. Kodwa awuzofika ngomhla ka1 wena. Ozokwazi ukungenisa umhlangano ngomhla ka1. Kufuna wenze njengoba kwenziwa ku23 ufike ngomhla ka22 kube ku23. Nawe ke mhlanganweni uzothi mdedele ngomhla ka1 uzofika ngolesine. Ukuze ingilozi ebhala abantu abazongena umhlangano ngosuku lokuqala. Usuku lokuqala longena kumhlangano imhla ka8 ukuphela kwenyanga. Akuwona umhla ka1. Ukhuluma into ebalekile mfundisi ngoba ukhuluma lento esiqale ngayo siqala la. Yeah. Ukuthi thina amaNazaretha usuku siqala ngobusuku sigcine ngemini. So uma kuyisabathi lingena izolo ngolesihlanu. Lo asithi singena ngalolu suku ikhalenda lamaRoma liJulesihlanu. Ngoba kuthina kusuke sekuusuku lwesikhombisa so uyisabathi ntambama kusuke sekuyisabathi. So nomhlangano kanjalo ungena ebusuku kahle kahle usuku lokuqala. So usuku usungenile hayi lento ukuthi hayi isinkwa ngizosidla ebusuku ngiyasigcina namhlanje ebusuku mhla ka30 ngamhla ka30 usuzidlile isinkwa ngomhlangano. Udlile ngomhlangano. Angithi nezikhumbuzo isikhumbuzo esomhla ka2 singena ngomhla ka1. Yeah. Manje nake nangomhlangano ke mangena umhlangano qaphela ukuthi ukuze wanele emhlanganweni ufika ngomhla ka30. Mhla ka30 impela ngibe ngisabuka ikhalenda uthi mhla ka30 hayi u31 30. Mhla ka30 fike emhlanganweni. Mawusufikile emhlanganweni ke khona izinto engezoyibala la. Kodwa ngizokusho ukuthi into yokuqala eyenziwayo njengoba kuJuly ukwenziwa ukungenisa umhlangano. Umhlangano ke kaJuly ungeniswa izinsuku zibe isikhombisa 7. Iwona wodwa odedelwe izinsuku zibe ningi. Angiyazi inhloso. Kodwa dedele kaJuly u7 days. Okunye ngicabanga ukuthi kwenza lokho ukuthi ube nomehluko ingoba uJuly futhi unezinto eziningi ngaphezulu kaJanuary ezenziwayo. Unezinto eziningi ngaphezulu kaOctober ezenziwayo. Ake ngiyibale ezinye zazo kuJuly. KuJuly khona umkhosi wamakhosazana waseNtanda okuthiwa umkhosi waseNkatheni. Mokusuka kuona khona umkhosi ka25 imbali yamakhosazana. Okumkhosi wentombi kaJafete. Lo wokuqala kwaseNkatheni unomlando wawo. Ngike ngezwa njengoba ngithi kuyoba kuhle ukuthi abantu bangafundi iphepha bese bebuza. Ngezwe omunye wabantu abahlakaniphile abafundile esechaza inkatha wayifaka entombini kaJafete. Ngathi mina hawu na abantu bezedliswa into engekho. Waphela bazi lo muntu ufundile. Cha leya la ikhaya ayifundelwa leya la ikhaya ifuna ube umuntu owayibona owaxoxelwa ogogo bakho bathi ukuthi kwakuukuthi. OwaseNkatheni oba phakathi kamhla ka7 nomhla ka8 kuba kulezo nsuku ngoba ngeke kugidwe intombi zingayile eNkatheni. Olandelayo bese kuba 25 oyintombi. Olandela umkhosi bese kuba umkhosi wakabheka bezayo. La kiwa khona emathuneni kuyokwenziwa inkonzo yasemathuneni. Olandelayo okhona ke engicathi khona ngibale ukuthi uJuly unezinto eziningi. Khona ukubusisa kwabantwana. Yonke lemkhosi ekhona engazi nomsenzeka yini. Ngiyacabanga ukuthi cishe ukuthi ikona okudala ukuthi uJuly ube nezinsuku eziningi zokungenisa umhlangano. Kwenzela ukuthi uma ufike late kodwa kube uwenzile umdedele sangweni. Ngoba wona uyinyanga yonke futhi. Right. La uma kuye kwathiwa umdedele
amakhosazana aseyahamba seyohlala endaweni yayo okuthiwa isesipholi noma isemagamelweni noma isemakhense ngikutshela ngamagama ezindlu zalapho noma isesikoleni kodwa okujwayelekile kuxutshwa ndawonye kuthiwa intombazi yesipholi kodwa indlu nendlu lapha inegama lakhona ezamakhosazana zibe zinamagama amagama akhona ehlukene siyahamba ke intombi ziyohlala lapho isipholi inkambi yamakhosazana enezindlu einamagama ahlukene nazo uma ke amakhosazana ehleli khona kuyenzeka kube khona abantu abangenayo indawo ngala esipholi uma ehleli nogogo wakhe ngoba mhlawumbe umkhelela amanzi kondlala idlindoda kopoison ngaphesheya lapha enkanyezini kuleyo ndawo lapho kodikwe kufanele iyakhala insimbi yezingane ngo6 usengaphakathi esipholi asemila amaphoyisa agada ukuthi angabikho umuntu okuba mnyama eyinkosazane engangenile esipholi kodwa umthetho uthi abahlala esipholi sebe sesipholi akuvumelekile ngoJuly ukuthi inkosazane ilele lakuhleli khona umama ngoba ingilozi ehamba angithi sithe kunengilozi ehamba inqoba izitha mifika endaweni yomama ibhala omama akasabalwa namakhosazane lo muntu ngoba uhlele endaweni ongeyona asiyiqapheleke kanjalo nabesilisa ingilosi kukhona asilinganise nje ngamawele amabili elimnyama nelimhlophe okwacela umama wangalinda wahamba yafika ingilosi yasifika ilibeka kulomunye umama kusetshenzwe iwele elinye so umfundisi kungenzeka kukhona umama mhlawumbe ucela ingane ithi yafika ingilosi akayakho lo mama ifica inkosazane la bese ifundisa ukuqoma ingakho ke kukhona naseJamangweni ejamangweni ngale kuhlala abafelokazi bethu abafelokazi kusho ukuthi abesimame abashonelwa abayini akangeni umuntu onomyeni ngale ngoba uzovakasha umyeni ephethe ikhwamana ebese edabukisa laba kukhona la incwadini yokuhlala phakameni kukhona lokho akangeni umuntu onomkhonyana ngale Jamangweni kuhlala lolo hlobo labantu amakhosazane ke la ehleli khona esipholi uma futhi umfundisi ngoba silalelwe nabantu abangawona amaNazaretha mama uthi athi efika kushaya u6 sekuma amaphoyisa asichaza amaphoyisa ahulumeni not SAPS kuma abagcotshwa okubona abagade umuzi kaNkuluNkulu ukuthi khamba kahle yini edala abagade ingoba uma uphuliwe umthetho akulimali lo ophula umthetho kuphela kugcina kulimala wonke umuntu